Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi, yena ongumthetheleli wabo bonke abantu abanokuqonda ukuba bayizoni. Zothanda ukubingelela bonke abantu abalalele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Siyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sizothanda ukuvula ngomkhuleko kubo bonke abantu abalalele. Sikhuleke sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike ezimpilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini. Usithethelela amacala ethu, usipha amandla nathi okuthethelela labo abasonayo. Uzusiphe Nkosi isinkwa semihla ngemihla. Izwi lakho usipha amandla okuhlala kwimibhalo, sibe nokuphila kuyo, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Ngizocela kubo bonke abantu abalalele basheshise bathatha amabhayibheli akhona endlini ukuze sizoba nokuqonda sonke masithi siyakholwa ukuthi yona yiphi indlela esiholela ekuphileni. Le ndlela esiholela ekuphileni enguKristu Jesu, oyindlela neqiniso nokuphila, ihanjwa kanjani le ndlela yokukholwa? Sheshisa ukuthatha iBhayibheli lakho ukuze uzoba nokuqonda. Mungenali iBhayibheli usheshise uvule ifoni yakho, udownload i-app yeBhayibheli kulesikhathi samanje ungakalithengi. Udownload i-app ukuze uzoba nokuqonda, uvule iBhayibheli lakho, sihlole imibhalo ngoba kuyo sinokuphila okuphakathi. Angihambi ke ngedwa, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi njengoba sengishilo. Bingelela nondaba. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane ngegama lokuphila likaJesu Kristu, igama lokusindisa, umsindisi wethu, inkosi yamakhosi, uNkulunkulu omnini mandla onke. Sikhazimulisa, sidumisa igama lakhe, sisukuthula nomusa wakhe nothando nobumnene makwehlele kithina sonke, ukuthula kube nathi sonke. Amen. Amen. Namanje siloke sisukumile sithule ubufakazi bokuthi munye uNkulunkulu ongenaye umphelezeli, ongenamhlangabezi, uNkulunkulu ozimele, odale izulu nomhlaba. Uyena kuphela, akanayo omunye, akekho ngaphambili nosemva kwakhe. Uthi yena ungumqali nomphelelisi, and ukuphila kukuye njengoba esho nakwincwadi kaDeuteronomy chapter 32 verse 39. Ngifuna ifunde phansi. Incwadi uDeuteronomy isahluko 32 verse 39. Bonani manje ukuthi mina, yebo mina nginguye, akakho uNkulunkulu ngaphandle kwami. Mina ngiyabulala bese ngiphilisa, ngilimazile kepha ngiyakupholisa, akakho ongaphula esandleni sami. Izolonto le lo simkhonzayo uthi unguye. Amen. Akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Lokho kukodwa kumina nje kuphelelisa konke kungichazayo uma ngiqala ukuthula ukuthi lo esimkhonzayo munye. Uthi akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Uthi uyabulala aphilise, ulimazile
and uyakupholisa. Mesithini egcineni ikhonto eyishoyo. Akakho ongophula esandleni sami. Yayizolo lonto le. Uma ukuthi yena uthatha isinqumo, akekho ongathi no, ungahamba izinyanga, ungahamba izangoma, ungahamba abathandazi, ungahamba abaprofethi, bonke labo ngeke bakusize ngoba nabo impilo zabo zincikile kuyena. Uyena ongumsunguli, bathi ngesingisi uyi-source of life. So impilo isuka kuye. So uma ethi akekho ongakwephula noma ongakusindisa esandleni sakhe, ingokuba ke wena kumele uncike kuye, wazi ukuthi uyena ophethe impilo yakho awuziphathele. Fanele nawe impilo yakho uyinikele kuye ukuze ayiphathe ngokupheleleyo, ukuze noma ufa ufele kuye. Ungafi ufele kude naye ngokuba ngeke uze ukwazi ukuza kuye uma usufile. Sinabantu abakele esikoleni ukufundisa ngeBhayibheli, sinabantu abangayelanga ukufundisa ngeBhayibheli but abayele ukuyocwaninga iBhayibheli ukuze babuye bafundise ngendlela ababona ngayo. Baphikisane futhi nalo iBhayibheli ngolwazi lwabo, babuye bakutshele izinto ezingekho eBhayibhelini ngenxa yokuthi ulwazi lwabo bazisungulele bona and aliphelele. And ulwazi likaNkulunkulu luqondile, lulula, lusobala ngokuba liphambi kwakhe eBhayibhelini. Konke odinga ukwazi ngomhlaba ngokuqala kwawo kuseBhayibhelini kwincwadi kaGenesis, ukudala kwezulu nomhlaba nenyanga nezinkanyezi nesibhakabhaka, kuba khona kwamanzi, konke kuqhamuka kulizwi. So kuseBhayibhelini ungahamba ufunda iminyaka nalolwazi lwakho olutshapile ohamba olulanda lapha kulabantu abanifundisa ngemfundiso yamanga. Kodwa ke soloko esihleli kwisisekelo sikaMoya oNgcwele ositshela konke kumele sikwazi ukuze thina sisondelane naye, and soloko silishumayela ivangeli lezindaba ezimnandi ukuze labo okungabakhe balizwe izwi, balithathe, bali-apply noma balisebenzise ezimpilweni zabo ukuze balondolozeke noma sekufika usuku lwenkosi bakwazi ukuthi babuyisane nayo noma babuyele kuye, ngokuba iyasho ithi yona akekho umunye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Akekho ongakusindisa kuye, yena uphethe konke. So umhlaba lo awulona ibhola njengoba usuke ubona bekuvezela izithombe lezi bekuvezela ibhola bethi umhlaba uround. Amanga lawo, umhlaba uflat, umhlaba untanto emanzini. Umhlaba untanto emanzini, sizungezwe ngamanzi, siphila phakathi kwamanzi. Ngakho umhlaba oqala wabhudiswa ngamanzi, uNkulunkulu waseke ehlehlisa amanzi waphindisa endaweni yawo, wakhomanda ngezwi lakhe ngokuba konke kuqhamuka ngezwi lakhe. So ungalwa uhambe uyofunda uqhamuke nolwazi lwakho oluthathile kulabantu uthathe kubona ososayensi. uNkulunkulu uyakhuluma nakwincwadi kaMpostoli Paul, bapho ososayensi, bapho abahlakaniphile, ngibabamba ekuhlakanipheni kwabo ngokuba ukuhlakanipha kwaNkulunkulu kubula kulabo abazitshela basile. Kodwa ke ukuba ntekenteke kwaNkulunkulu ku-strong kulabo abakholwayo. Kulabo abangakholwa babona ngathi kubula izinto zikaNkulunkulu. Kodwa ke ngokuba bonke bathenga ulwazi olungekho, ulwazi lamahhala, balikekelela, balibalekela, bafuna lolwazi oludayisayo okuyilona olubaholela esihogweni. Ingakho sinabafundisi abaningi abavele bavuke bafuna ukuba abafundisi, ngokuba mephethe iBhayibheli uca usephethe konke, umhlaba usengowakhe. Awuphule umthetho kaNkulunkulu, ahlanakezele imfundiso kaNkulunkulu. Bese ithi incwadi kaPetru
isahluko sesibili, incwadi yesibili kaPetru. Excuse me, isahluko sesibili, no isahluko sesithathu, ngifuna lapha kuverse 16. Khona into eshiwoyo mayelana nalabantu laba abangakwazi ukufundisa ukuthi uma sebenolwazi lwabo nesambulo sabo esiziqhamukela kuSathane bese bathatha loso sambulo bahamba bofundisa abantu ivangeli elingekho ekuyilona elidukisayo. Ithini incwadi? Incwadi yesibili kaPetru isahluko sesithathu. Yes sir. Verse 16. Yes sir. Imake ngoba ngishila ngithi ngathi umhlaba lo umile emanzini. You understand? Ngifuna ukukala khona kule ncwadi isincwadi yesibili kaPetru. You understand? Ngifuna uqala phaya ku verse verse 3 khona sobavezela ukuthi noma yazi uthini awuqala phaya ku verse 2. Amen. Yeah. Incwadi yesibili kaPetru isahluko sesithathu. Yes sir. Verse 2. Yebo. Ukuze nikhumbule amazwi ashunyayelwa phambili yibo abaprofeti abangcwele. Okay. Ukuze nikhumbule amazwi ashunyayelwe phambili yibo abaprofeti abangcwele nomyalo wenkosi nomsindisi owashunyayelwa ngabapostoli benu. Yeah. Hallelujah. Funa verse 3 baba. Nazi kuqala lokhu ukuthi ngezinsuku zokugcina Funeka nazi lento yakhulunywa kudala ngesikhathi abapostoli, ngesikhathi abaprofeti kuze kufika abapostoli sebeyantshela into ezakalayo lesikhuluma ngayo yalabantu abangakwazi ukuphatha izwi likaNkulunkulu abenza umathanda ngezwi likaNkulunkulu. Ithi funeka nazi ukuthi ngezikhathi zokugcina kuyakufika abahleki, abantu abahlekisa ngevangeli ilaba abazenza ososayense, abafundile, abazenzela umathanda baphilisane neBhayibheli, abahleka usulu, behleka usulu futhi bahleka ukudelela, behamba ngezinkanuko zabo. Umuntu owenza zonke lezi zinto uholwa inkanuko. Amen. Engqondweni yakhe uzitshela ukuthi yena ukuphila uziphathele, uzitshela yena ukuthi wazi konke. Angithi phela beza ama-experiment bahambe bohlala emalab. Ingakho sino COVID-19 banama-virus nama-antivirus. Ufike akhe i-virus aligcwalise kubantu mase aphinde akhe i-antivirus mase futhi ayidayisele abantu. Wenza ibhizinisi ngokufa, ngokuba yini uzokhokhelwa. Usezidayisile kuSathane ukuthi yena usebenzela uSathane. Ufuna ukulawula ukuphila komuntu ngokuba Ebola, izifo zohudo, TB, HIV, coronavirus, monkeypox. Izinto lezo ezakhiwa elab, zakhiwa ososayense ukuze benze i-experiment ngomuntu, benze ibhizinisi ngamagciwane abawakhayo ukuze bawasabalalise, mase lokho bakhe ikhambi lokuthi lingalahlwa kanjani noma ingapreventwa kanjani, ingavinjwa kanjani ukuthi ingandi, kodwa yona ikhona. Ingakho bakha ingculaza ithelelana ngesifo secansi noma ukuthinta igazi lomuntu noma labajovayo kusebenzisa inaliti eyodwa. Mase bethi la athelela ngocansi
bathi bazonakhela amakhondom ukuze niqhubeke nonakale nifebe. Zonke lezo zinto ziphambene nentando kaNkulunkulu ukuthi kusetshenziswe amakhondom. Ngokuba uma usebenzisa ikhondom kushushwa na usafuna ukuzala. Njengoba bengafuni ukuthi inande emhlabeni bafaka lezi zifo lezi ukuze bezoba nokulawula ukuthi nina afune niphile kanjani. So impilo zenu zisezandleni zawo. Ngalokho ke bakha wonke lamagciwane abantu labo abazitshela ukuthi basile. So bathi kulabantu abakholwayo uphi uJesu Kristweni. Yes Lord. Ngiyakhumbula omunye waposta kwi-status wathi uJesu Kristweni uyobuyela kanjani emhlabeni ashawa kanje. Uma kuukuthi ke uyena umsindisi. Ukungazi isizathu sokusindisa kwethu. Ikona lokho kwenza ukuthi abantu baqhubeke babe iziwula njengoba isho incwadi ukuthi ngeyinsuku zokugcina. Yes Lord. Nazi ukuqala kokuthi lokhu ukuthi ngezinsuku zokugcina kuyakufika abahleki abahleka usulu behamba ngezinkanuko zabo bethi siphi isithembiso sokufika kwakhe na. Lezi indaba babuza isithembiso sokufika kwakhe abazi ukuthi ubani ozayo, abazi ukuthi uNkulunkulu uza emhlabeni. So uma benza amahlaya ngoJesu Kristu bacabanga benza amahlaya njengomuntu ofana nabo. Abazi ukuthi benza amahlaya ngoNkulunkulu uqobo lwakhe and ukuphela kwabo sokuvezela ukuthi kuzoba njani. So uma iqhubeka lencwadi ithini? Hallelujah. Bethi siphi isithembiso sokufika kwakhe na? Ngokuba kuselokhu obaba balala konke kumi kanjalo kunjalo njengakwasekuqaleni kokudalwa. So abantu batshela ukuthi uNkulunkulu ngeke azafike noma akakaze afike. uJesu Kristu engeyena uNkulunkulu and wayumprofeti nje phela lapho noma umuntu ozenza uNkulunkulu noma wayezenza umuntu ospecial. Bakhuluma nazo zinto njengabo abaFarisi. Yes Lord. Yes Lord. Ababethi ke uzenza bafuna ukumgcoba ngamatshe ngokuthi uzenza indodana kaNkulunkulu noma uzenza umuntu olingana noNkulunkulu. Ngokuba bayifunda umthetho kodwa abazange bayihlole imibhalo njengendlela efanele ukuze bazi ubufakazi ukuthi lo uyena esimlindile uMesaya uKristu. Yes Lord. Yes Lord. So kwaba naleyo nkinga manje na ke lenhla le esiphila kuyona noma lesizukulwane lesi asazi lutho ngeBhayibheli. Abazi lutho lokwangempela. Omama abadala, baba abadala, amakhehla ayalazi iBhayibheli, sebeyalithuka iBhayibheli, sebezitshela ukuthi nje yonke lento eBhayibheli inganekwane into engekho ngokuba omunye sambona ku-internet ethuka uNkulunkulu, ethi uNkulunkulu unamanga, uNkulunkulu wathatha umndeni wakhe, wathatha nezingane zakhe, so akasakholelwa kodwa uyalazi iBhayibheli. Uyalithuka iBhayibheli, uthuka izwi likaNkulunkulu. Una uqondo uyalazi inkinga uyiqondo ngokuba kuyabuzwa kuyena. Uthi akakholelwa uNkulunkulu. So uyabuzwa ke ukuthi manje uthini ngabantu besifazana abagqoka amabhlukwe. Uyena futhi ukusebenzisa iBhayibheli ufakaza ngalo ukuthi ngokweBhayibheli encwadi yaseKorinto yokuqala isahluko 14 verse 34 lithi iBhayibheli besifazana angagqoka ibhlukwe. Uyavumelana neBhayibheli kodwa yena futhi uyamzonda uNkulunkulu. Yabona ukuba weak komuntu ezitshela ukuthi uhlakaniphile. Ingakho ethi uMpostoli Paul incwadi yaseRoma athi bezitshela ukuthi bahlakaniphile baphenduka izilima. Baningi abantu leminyango abahamba beqhonosha ngoba naku kuba nama-degree nama-PhD nezitifiketi eziningi bahamba ngey'moto othi uma uyibiza uyisabele ize kuwena ungazange ukhiphe ukhiye. Bazibona ukuthi bawonkulunkulu emhlabeni. Bawoprofessor, professor of theology, professor of philosophy. But akazi lutho ngeBhayibheli. Abanye baney'nhlelo ku-TV
bathuka iBhayibheli baliphikisa iBhayibheli abanye bakhathalela ukuthi why kungekho igama lomuntu omnyama kwiBhayibheli yonke lonto leyo ukuba senyameni ukuduka ngokuba wena mawufunda iBhayibheli ulifunda ngendlela ukuthi kufanele ibe lento leyo oyicabangayo ngoba yini umoya oyingcwele uyaziqhelalanisa nawe yini ngoba wena uyaziphakamisa ingakho ithi incwadi labo abaphakemeyo bayokwehliswa bese kuthi labo abazehlisayo baphakanyiswa so mina ke njengomhlengi anginandaba noma uyakholelwa yini kulento engiyifundisayo noma ukholelwa okusalayo munye umahluleli yilo othi yena wakhe konke so uma kufika izikhathi iyasho ukuthi babe sebehlekisa ngeBhayibheli sebebuza ukuthi ke uphi ngokuba selewe kwafo baba izinto sefana njengoba umhlaba wadala ngokuqala bese bathini ngokuba verse 6 verse 5 ngifuna verse 5 ngokuba bathanda ukukholwa lokhu ukuthi kwaphakade izulu lalikhona kanye nomhlaba owavela emanzini umhlaba wavela kuphi emanzini yayizwa ke lonto le umhlaba wavela emanzini nangawo amanzi umhlaba wavela emanzini nangawo umhlaba nangawo amanzi umi ngezwi likaNkulunkulu nangawo amanzi umhlaba umi ngani ngezwi likaNkulunkulu so wena so science ufundile ngithi wena wafunda itheology wafunda iphilosophy yini osokuwayenza le ekhona ezidlula lokhu okudaliwe uNkulunkulu ngokuba uthi uNkulunkulu konke okukhona emhlabeni kungamandla akhe wena usosayenza ngithi uyadala kodwa konke okwenzayo kuyaphupha njengawe and kuyabulala yena lo owadala konke uthi akuyona intando yethu ukuthi sibhubhe kodwa ngenxa yesitha umoya wenkani ogcwele kunina bososayensi namafilosofi nabafundisi bamanga lo wena uthatha kuyihle usathane iwona lo ngibhubhisayo onlahlekisayo libe igqila zokuphila ebumnyameni ngokuba ngisho ngongolozela mina uphikisani mina ngiyakholelwa ubhale phansi ngoba ithi incwadi kuyona le chapter le noma ngingayona le chapter le kuyona le ncwadi le uchapter 2 verse 20 ithi hallelujah chapter 2 verse 20 ngokuba uma bebuye no chapter 1 verse 20 hallelujah nazi lokhu kuqala ukuthi kasikho isiprofeto sombhalo akukho okukhona lembhalweni esingachasiselwa ngumuntu ngokwakhe angizichaziseli mina ngokwami uPetru akazange azibhalele yena ngokwakhe incwadi yokuqala uMoses azange azibhalele yena ngokwakhe incwadi kaRevelation isambulo azange azibhalele uJohane ngokwakhe Isaiah azange azibhalele ngokwakhe bonke bathi uNkulunkulu utheni uNkulunkulu utheni so manje ke besithi le ncwadi ke akukho nokodwa okubhaliwe kule ncwadi engcwele okuzibhalelwe nje indoda thizeni eyazibhalela nje ngokuthanda kwayo noma engathasiselwa ngokomuntu ngokuthanda kwakhe kodwa haleluya kepha abantu beqhutshwa ngumoya bonke abantu ababebhala iBhayibheli babeqhutshwa ngumoya ongcwele usho ukuthi umoya ongcwele ufana nekuthi wena uyimoto driver ukuthi nayi into kumele nayi indlela kumele uhambe kuyona nakho le kumele ujike khona nakho le kumele ukhanyise khona nakho le kumele indicate khona
You understand? Ngokuba yini babeqhutshwa ngumoya ongcwele. ufana nemoto uma uqhutshwa umoya ongcwele ngokuba ayikho imoto ezihambelayo. No. Yonke imoto ino driver Yes, Lord. ohleli kwi-steering. Yes, Lord. Unyathela i-accelerator ashintshe igiya. Anyathela i-brake ime. Anyathela i-clutch njalo unyathela i-clutch ashintshe igiya ngithi. Anyathela accelerate ikhuphula i-speed. Yes, Lord. Mase kumele ijike ashaye indicator ukuzojikela ngalapho uma izoma iyemisa ama-light. Kune-driver owenza lokho. Hallelujah. So sinomoya engcwele oweqhuba abaprofeti ababhala yonke imibhalo ekhona ngokuba yena uzenzele konke. So uma incwadi ithi ulizwi wayekhona ekuqaleni, ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi unguNkulunkulu, uNkulunkulu ungumoya ongcwele. So lo moya lo uphethe konke. Ingakho uJesu Kristu ethi-ke ku-Nikodemu, niyazi khona umoya, niyawazi umoya enyakaza, kodwa uwazi umoya ngalaphi. Kunjalo-ke nabakholwayo kumoya baqhutshwa umoya. Balandela umoya lo yangakhona, wena awuqhubi umoya uqhuba wena. Le language le noma lo limi esikhulumayo luyinto engaziwa kulaba ababhubhayo. Laba abalele, laba abahamba umnyameni, bona baxathi sikhuluma nje impixo abadala. Kodwa ke ngokuba khuluma umuntu omdala uyasho ukuthi abakholwa yimi bayokhuluma ngezilimi ezahlukene. Lo limi esikhulumayo lusha kulabo abasenyameni abangazazi izinto zikamoya. So manje na-ke ithi incwadi ngoba konke okwabhalwa uNkulunkulu ngamandla akhe eqhuba abapostoli nabaprofeti. Bese ithi lapha kuverse kuyona le chapter le incwadi yesibili chapter 3 ukuthi lapha ngifuna ungiphe uverse 5 uqhubeka kuverse 5 ngokuba sifuna ukuchazisisa indaba yomhlaba bese siyoveza indaba yabaprofeti abangakwazi ukufundisa ukuthi siphethwe yini. Ngokuba bathanda ukukholwa lokhu ukuthi kwaphakade izulu lalikhona. Bathanda ukukholwa noma mhlambe ngokungazi ukuthi yebo kwaphakade izulu belikhona kanye nomhlaba, kanye nawo umhlaba lo owavela emanzini, umhlaba uvela emanzini nangawo amanzi. So ngakho konke uNkulunkulu waqale wakhona umhlaba, wadala umhlaba, kwakhona amanzi, umoya wakhe uvunguza phezu kwamanzi. Wayesakha-ke izulu neinkanyezi inyanga kanye nelanga. Wayeseke beletha ukukhanya, kwasehlukana phakathi, kwasethi amanzi awahlukane, wavela umhlaba. Umi ngezwi likaNkulunkulu. So lo mhlaba lo esiphila kuwona njengamanje umi ngezwi likamnini mandla onke. Izwi lakhe limi okwaphakade. Lokhu athi-ke ufuna kwenzeke kuyakwenzeka. Laba esikhuluma ngabo abangeze lutho banikelwe ekutheni badukiseke, baholwa umoya wasathane and isiphetho sabo simbi. So kuyona le ncwadi leyo efundayo hambe ngifundela lapha ku-chapter 16 umile ku-chapter 3 verse 16. Njengalokhu nasezincwadini zonke ekhuluma kuzo ngalezo zinto okukhona kuzo okunye okulukhuni okuziswisa ukuthi abangafundile nabangaqinile. Awuphindane phansi. Njengalokhu nasezincwadini zonke ekhuluma kuzo. Umpostoli Paul la ekhuluma kulezi ncwadi ezibhalile ngalezo zinto ezibhale ngalezo zinto okukhona kuzo okunye okulukhuni. So ubhala izinto, yes Lord, ezinye zazo kunzima ukuzwisisa ukuthi uzizwisise. Yes Lord. Uma ungaholwa umoya ongcwele, Yes Lord. uma uzosifundela nje iBhayibheli ngaphandle kokuqonda,
uma uzosifundela wena ngaphandle komfundisi, so uma uNkulunkulu engakunikanga uzofunda kodwa ngeke uzwisise. Ingakho abantu abaningi befundisa ngeBhayibheli, befundisa ngendlela wrong iBhayibheli. Yini abanikiwe kukhulu kubona, yini abafuna ukuzoba bajahile, and ejaheni kwabo bafundisa izinto abangazizwisisi kwabona. Ingakho abantu abaningi bexabana bezondana ngokuthi omunye ufuna akazi alifunda iBhayibheli ngenxa yokuthi uzibiza ngomfundisi uhambe ephikisana nabo bonke abantu. Uyaphikisana nabantu kodwa ulwazi laseBhayibhelini alukho kuyena. Ngokuba yini wazi lo mavesi ambalwa. So manje ucanga ukuthi ke usezohambelwa nabantu ngeBhayibheli. iBhayibheli lithi ke uncwadi kaTimothi yesibili chapter 3 na kwincwadi yamaRoma chapter 15 ikhona lo ncwadi chapter 15 verse 4 na kwincwadi yaTimothi sifuna ukukhombisa ukuthi iBhayibheli yini inhloso yalo. And abantu abanjalo iyasho futhi incwadi kaTitus noma kaThithu ukuthi ke we must rebuke them sharply. Chapter 15 verse 4. Chapter 15 verse 4. Yes, Incwadi kwabaseRoma isahluko 15 verse 4. Yebo. Ngokuba konke okwalotshwa ngaphambili kwalotshelwa ukufundiswa kwethu. Kulethelwe ukuthi thina sifundiswe. Yes Lord. Hayi ukuthi silwe ngamavesi. No. Ukuthi sidalule lokhu okungesikho. Yes Lord. Siveze okuyikho ukufundisa. So uma umuntu elala ngaphandle komshado siyamkhumbuza ukuthi ngokwembhalo engcwele uthi wena ungcwele noma ufuna ukuba ngcwele. Lithi iBhayibheli ungalali nomuntu wesifazane ungashadile naye, and futhi ungambuki umuntu wesifazane umkhanuke. Lokho kuyakufundisa ukuthi uziphathe kanjani njengomuntu ongcwele. So uma wena uphatha iBhayibheli kodwa wenza lezi zinto lezi iBhayibheli lithi ungazenzi, ukuthi wena awuzwisisi njengoba isho incwadi ngale. Kuyashoda kwena. Yini ufuna uphatha iBhayibheli njengesivikelo ukuze wena ubukeke njengomuntu sengathi, kodwa imisebenzi yakho iyakufakazela ukuthi wena wisitha seBhayibheli. Wena usetshenziswa inyoka udrago, ubaba wakho uSathane, ngokuba uthatha iBhayibheli uyaliphatha uhambulwa ngalo kubantu, uthatha amavesi uthuka abantu ngawo. Angishisekelo kungengokuqonda. So incwadi yamaRoma futhi iyayisho lonto leyo ukuthi ke banentshisekelo kodwa hayi ngalendlela lefanele. Ufunde lo verse. Incwadi kwabaseRoma isahluko 10 verse 2. Yes sir. Ngokuba ngiyabafakazela ukuthi bashisekela uNkulunkulu kodwa kungengokuqonda. Banentshisekelo kaNkulunkulu kodwa ke ukuqonda akukho. Yes Lord. Yayizwa lonto leyo. Bese ithini kwincwadi kaThithu chapter 1 verse 13. Incwadi yaThithu ithi labo abanjalo funeke sikhulume nabo. Khuluma. Incwadi yompostoli uPaul kuThithu. Yes sir. Isahluko sokuqala verse 14. Yes sir. Benganaki izinganekwane zabaJuda. So ithi chapter 1 verse 13 angithi. Yes Lord. Ithi 14. Ngithembe nomfundi 13 wena unako ukwenza into yakho nje. Incwadi yompostoli uPaul kuThithu. So nawo abalentshisekelo kodwa ngokungaqondi ithini ngabo. Lobu bufakazi buqinisile. Lobu bufakazi obukhulunywa eBhayibheli ithini ngabo. Buqinisile. Ubufakazi obukhulunywa abapostoli nabaprofeti bakaNkulunkulu bunjani? Buqinisile. So kumele wenziwe njani? Ngalokho ke ubuyalisise. Fundisisa kahle baba. Ngalokho ke ubayalisise ukuze baphile ekukholweni. Fanele bayalisise. iBhayibheli likhuluma ilanguage yokulungisa. Alikhulumi ilanguage yokulahla abantu. Siyasuke sikusola ngeBhayibheli, sikuyala, sifundisa indlela efanele ukuze wena uzoba nokuqonda ukuthi yini
ngempela lo oyikholelwayo uma uthi uyakholwa. So ngabe umbishopi noma ngabe umfundisi noma ngabe umvangeli fanele ube nokuqonda uma ukhona into ongayazi eBhayibhelini noma ungayiqondi iyeke ungafuni ukufundisa lento ongayiqondi ngokuba incwadi kaPetru isahluko sesibili incwadi yokuqala esibili kaPetru isahluko sesithathu ungifundela uverse 16 because izobavezela ukuthi bafundisa izinto abangaziswisa isiphetho sabo simi kanjani. Amen. Incwadi yokuqala kaPetru isahluko sesibili isahluko sesithathu verse 16. Yes sir. Kodwa kube ngobumnene nangokwesaba. Ngithe mina ngifuna incwadi yesibili kaPetru isahluko sesithathu verse 16. Njengalokhu nasezincwadini zonke ekhuluma kuzo ngalezo zinto. Umpostoli Paul uPetru ukhuluma ngompostoli Paul ukuthi ke ngokuhlakanipha kaNkulunkulu lezi zinto ubhalile ngazo kwezinye zezincwadi ukuthi njengokuba nakwezinye izincwadi okukhona kuzo okunye kwalemibhalo okulukhuni ukuthi uqonde kulukhuni ukuthi uqonde okuthi abangafundile bese kuthi labo abangazange bazinike isikhathi ukuthi bafunde izinto zikaNkulunkulu noma benganikwanga uNkulunkulu bese bona nabangaqinile nabangekho strong kwizwi bakuhlanekezela bese bayakuphendukezela izonke lonto leyo baphendukezela imfundiso kaNkulunkulu ngokuthi ke abaqiniswanga ezwini abazange bazinike isikhathi sokuthi ke bahlale ezwini bajabulela nje ukuthi baphethe iBhayibheli bese bayaduka badukise nabantu bese ithini incwadi njengalokhu benza njalo njengokuba benza lokho nangezinye izincwadi kube ngukubhujiswa kwabo. yenzo lonto leyo kukholela ekubhujisweni. Angeke uze usindise ufundise iBhayibheli ngendlela engafanele. Ngeke uze kube khona ukuthula empilweni yakho ufundisa iBhayibheli ngendlela engafanele ngokuba umpostoli Paul uma ngimla yonke into engifundisayo kufanele ifane nento ayifundisa uyena exactly. Umpostoli uPetru into engikhulumayo akufanele iphambane nemfundiso yakhe ngokuba kusho mina angisayazi into engikhulumayo ngokuba yini uNkulunkulu unginikile ukuthi ngazi imfihlakalo ukuze ngikwazi ukuqhathanisa izinto zikamoya. Angenzi lento ngokuhlakanipha kwami no. Umusa kaNkulunkulu ngokuba ngizithobile ukuthi ngiyafuna ukwazi imfihlakalo engizomsebenzela ngibe isishayana ngibe isisebenzi sakhe kumnyama kubomvu ngokuba abantu abaningi abakwazi ukufundisa ngeBhayibheli ngokuba bazama ukujabulisa abantu bese bayaduka. Do you understand? Balahleke kwimfundiso yeqiniso ngokuba bafuna ukuthi babe neinkumbi zabantu ababalandelayo. uJesu Kristu asikhumbula ukuthi wayencenga abantu. Bafika kuyena bathi bafuna ukubona izibonakaliso belandela ukuthi ngoba naku badlile wabatshela iqiniso bajika bamshiya. Azange zabancenge. Yini ingokuba udila neqiniso ukuthi nina nibhizi nifuna izinto eziphathekayo nilendelela ukungena emabandleni ukuze ke banibusise ngemali banithembise ibusiso. Kodwa imphefumulo yenu ibilambile ningcolile nibhukuthe ezonweni. Uthi omunye umuntu esindisiwe ome kwincwadi esiGalatians chapter 2 verse 13
Ifa mangaqamba manga uphuthume eGalatia. Athi umuntu esesindisiwe, esekhishiwe emanyeleni. Ngifuna ungiphe verse 18, chapter 2 verse 18. Incwadi yompostoli uPawulu kwabaseGalatia wanikwa isiphiwo sokuthi wena ufundiswa izindlela zikaNkulunkulu, wathobeka. Thembe uthobekile. Wafana nokuthi wena izwi likaNkulunkulu lwile. Kodwa la wena kuphi endleleni kwaqhamuka isitha. Lathatha izwi lasitha lakubuyisela kuphi esonweni. Noma wena ufana nokuthi izwi likaNkulunkulu lifikile wena wayinhlabathi ekematsheni. Lafika izwi okwesikhashana kwangazi ukuthi uyavuseleleka. Kukhona irevival. Kodwa kutheme kuqhamuka ilanga njengesihlahla ngokuba izwi alinasekelo phakathi inhlabathi kematsheni bese izwi kuwena lishe ngenxa nje yokushisa kwezinto. Ngoba phela inkinga ezinye bathini inselela noma ama challenges esikhashana. Kodwa ngokuba ukukholwa kwakho kuncane lishwe izwi noma wena izwi lifana nokuthi lifikile enhlabathini. Yebo uyifundile kodwa kwavuka ukhula nameva nezwi lavuka phakathi lapho. Wena wafuna ukuzama ukukhonza uNkulunkulu, uphinde uthanda imali, uphinde futhi uthanda ukufeba, uphinde uphuze utshwala, uphinde uqamba amanga, uphinde futhi wena untshontshe. Ufuna ukwenza konke kodwa egcineni uthi usindisiwe. Amen. Amen. So lifikile izwi kuwena. Kodwa manje ukukholwa kwakho aphelele. So uma lifikile izwi kuwena wavuselelwa. Kodwa manje waqala phansi. Ithini incwadi? Incwadi kwabaseGalatia isahluko sesibili verse 18. Ngokuba uma ngibuye ngakhe engikudilizileyo. Uma ke wena sowusindisiwe, izono ezisuke zakhile kuwena ziyabhidliswa ngezwi. Sekukhona isisekelo esisha. Amen. So uma wena ke sowuqala phansi manje. Ithini? Ngokuba uma ngibuye ngakhe engikudilizileyo ngifakaza ukuthi ngingoweqa umthetho. So manje wena uyisaphula umthetho ngokuba usuyalazi izwi manje. And noma sowulazi izwi, uma sowuphinda uyokwenza lokhu okhishiwe kubona, usufana nesaphula umthetho. Wena ukuthi afana uyisona. So njengoba isho nje incwadi, ihambe kwincwadi kaPetru yesibili, isahluko sesibili, uqala phaya kuverse 14. Noma ngifuna uqale kuverse 13 sohlanayo. Incwadi yesibili kaPetru. Yes sir. Isahluko sesibili verse 13. So manje ufike wena walungiswa, thebe sulungisiwe, wahamba endleleni kwaqhamuka izilingo usathane njengoba iyasho futhi incwadi kaPetru inamandla nayo. Kusahluko sokuqala chapter 5 verse 7 ithi ke thathani izinkathazo zenu niziphose kuye ngokuba yena unikhathalele. Ngoba isitha siyahamba siyabhonga njengebhubesi sifuna singamgwina. Kodwa nina melanani naye niqinile ekholweni. Nazi ukuthi lezo zinhlupheko zehlela abazalwane basezweni. Yezonto leyo. Siyakhonjiswa ukuthi uma sesikhethile le ndlela kufanele sihlale kuyona. So uma wena ke sowuthe waphile kulesisekelo waphinde futhi wayophindela ekubeni isoni, usowakha wena isisekelo sokuba isoni sowukhishiwe. So incwadi ithini la kule ncwadi yaPetru? Hallelujah. Incwadi
yesibili kaPetru isahluko sesibili Verse 13. verse 13. Yes, sir. Bamukela umvuzo wokungalungi. Labo abanjalo ithi bamukela umvuzo okungalungi. Labo bathi ukutamasa emini. Bazenzela umathanda. Yes, Lord. Bazenzela umathanda. Labo bathi kungukutamasa emini, kungukujabula. Yes, sir. Bayizisihla nezinsolo. Bafana nokuthi uthatha udaka engubeni emhlophe uphose noma uthatha uink ufake kushetheni emhlophe mase ke kusala istain bathi ke uqwala bathi ke ngolimi lwesiZulu isihla. Njengoba beyisihla nje futhi bayisport sokungcola bagqokiswe ingubo emhlophe yenkazimulo bona bathatha isono noma udaka bakuphose ngubeni emhlophe yenkazimulo Nezinsolo basebeyasoleka ngokuba usayazi indlela yokulunga nendlela elungile kodwa yena wakhethani ukubuyela wakhetha ukuyotamasa ucabanga ukuthi ikamathanda kuyazenzelwa akazi ukuthi ithi incwadi yaseRoma chapter 8 verse 15 bonke abaholwa ngumoya oyingcwele sebengamadodana namadodakazi olufunde incwadi kwabaseRoma isahluko 8 yes sir verse 15. Ngokuba anamukeliswanga umoya obugqila. hlehla funa verse 14 Ngokuba bonke ithi abaholwa bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu, umoya oyingcwele labo bangabantwana bakaNkulunkulu. uma uholwa umoya oyingcwele wena usungumntwana kaNkulunkulu. Kodwa ke ngale kwincwadi yaPetru ithi Incwadi yesibili kaPetru isahluko 18 incwadi yesibili kaPetru ngithi isahluko sesibili isahluko verse 13 isahluko sesibili isahluko sesibili verse 13. yes sir. Bamukele umvuzo wokungalungi. So samukele lowo ophumile ekholweni usezamukelisile umvuzo wokungalungi. Labo bathi ukutamasa emini, kungukujabula. Bathi ukwenza lezinto lezokungcola emini njengoba bobona abantu besifazane emgaqweni begqoke izimpahla ezincane beveza izinqa nama cleavage, abafana betshebhisa amabhlukwe bebhema ugwayi bephuza utshwala bebhema insangu bedaya inwele befaka ama-canes nama-gold namazinyo befaka yonke inhlobo yombukiso engaba khona emhlabeni bese behla benyuka bedaka utshwala emgaqweni bethuka inhlamba bekhuluma ukungcola bekhanukelana befeba belalana bengashadile. Ithini incwadi? Bayatanasa. Yes, Lord. Emini ngiyababuka ebusuku emaklabhini abafana bayalalana bodwa abafundisi bagqoka ama-bling bling bagqoka amasuti abomvu nama-canes baphatha ama-hostic bafuna ukuba ama-pimp bafuna ukuba amakhosi ezifebe amabandla khona amalungu asesontweni nawo faka inwele zokufakelwa afaka amabhlukwe faka ama-tattoo afaka amacici afaka ucwebe faka iy'mpahla ezibizayo Bathi kungukutamasa emini, bayazitamasela kodwa-ke haleluya, kungukujabula. bathi ukujabula Bayizisihla bawukungcola nezinsolo, bayasoleka bezitika ekukhohliseni, yayizindaba ithini bezitika ekukhohliseni kwabo. ngidukile ngitshele mina ibhayibheli lingakho likhona ukuze lisiqondise lisilungise lisifundise indlela yobungcwele. You understand? Mesiqhubeka ithini
Angifuni ukufuna. bezitika ekukhohlisweni kwabo bedla nani. Lezo lonto le angifuni ukufuna ngoba manje kubuye sokudelay, angifuni ukubambezeleka. Ngifuna ukuthi ngihlale kwipoint ngiqede. Benamehlo agcwele ukuphinga. Badla nathi, bangena nathi emasontweni. Thina sithi sisingcwele, thina sibane izilima kubona. Uma sishubela levangeli kubona, bathi thina sibambene ngokudala, ayisesebenzi lonto leyo. Siphila ngaphansi komusa. Hallelujah. Angithi? Amen. Abafuni ukulalela intshumayelo. Ngokuba sebezinikele ekutheni bahlale ekungcoleni. Amen. Yebo. Benamehlo agcwele ukuphinga. Banamehlo. Amehlo abo agcwele izinkanuko zokuphinga. Yes Lord. Yes Lord. Nangayeki izono. Abantu abasasazi isono. Umuntu wazi isono, umuntu onesono, umuntu okwenze kabi mina ngiright mina. Kodwa ke benithandana ngithi ngoba naku lo ofeba naye ehamba ofeba nomunye nisafeba nobabili. Usubona ukuthi wena uright wena yena urong. Amen. So yena uzo esihogweni wena uzo ezulwini. Hallelujah, glory to God. Beyenga imphefumulo engaqinile. Badonsela abantu ebumnyameni, abafundisi abanye babo abenza lezi zinto. Abafundisi abaholela abantu ekudukisweni. Namalunga uzobona kanjani phakathi komuntu ongcwele nomuntu ongekho ngcwele uma sonke sesifana sigqokisa kwabantu bezwe. Sikhulumisa kwabantu bezwe. Amen. Siziphatha njengabantu bezwe. Sizobona kanjani umehluko? Ngokuba uthi usindisiwe. Uyafeba. Uyaphuza uqamba amanga. Uyahleba. Ufundisa amanga. Benenhliziyo ejwayele ukufisa. Inhliziyo zabo ithi iBhayibheli ungafisi into yamakhelwane wakho. Inedala ukuthi baphinde bafebe. Badakwe. Ngoba inhliziyo zabo ziyafisa. Inedala ukuthi abantu badayisa imphefumulo yabo bafuna ukuba osaziwayo. Benze zonke izinto ezihlambalazayo. Badayise ngotshwala nangensangu nangokubanqula ku-TV. Yiko kuba ke bayafisa usathane unibambile ngobukhazikhazi and yona kuphela into usathane omkoleta yona umphefumulo wakho ngokuthi ukubambisile ukuthi wena bamba lokujabula kwamanje emhlabeni kwesikhashana. Abantwana bokuqalekiswa beshiya indlela eqondileyo. Bashiya iBhayibheli. Abafuni uma bezwe ngeBhayibheli. Yabona nami ushumela le nto abafuni ukuzwa. Beduka. Abafuni ukuzwa iBhayibheli. Bafuna ukuzwa abafundisi babo bazofundisa ke ngokuthi ke uNkulunkulu uzobusisa ngemali. Nabafundisi babo bangcolile. Omunye wabo umfundisi uPastor Zondo. Ngitshele nje umfundisi uPastor Zondo uyangena neBhayibhelini kanje. Akutshela ukuthi nesono. Amen. Amen. Ngitshele. Beshiya indlela eqondile beduka. Abantu besifazane belalela umfundisi uZondo wazifunga ubalalela uNkulunkulu wabo. Hallelujah. Ngokuba yini amangakhe amnandi Belandela indlela kaBhali noBeyori. Ngokuba uBhali naye uthanda inkokhelo ngendlela engalungile. Hallelujah. Bonke labafundi laba bakhona manje. Amen. Bathanda inkokhelo. Mina angifune imali yakho. No. Angifune imali yamuntu ngoba ngifuna ukusoleka. No. Amen. Izwi ngishumayela mahala. Yingakho ngingasabi ukunitshela iqiniso. Pastor Zondo bafuna ukunitshela izinto ezozizwa kahle. Yes Lord. At the same time bagijima kuma-video agijima viral. Benquna abantu besifazane engebona babo. Owathanda umvuso ungalungi. uNkulunkulu akuveze ukuthi uyena upastor wena. Yes Lord. Amen. Wena wisiphingi uma ukuthi ushadile yolala ngaphandle komshado. Fanele uzisole uphenduke. Mase ubuyele eBhayibhelini bofuna ukubizwa ngopastor ufundise ngesono. Ungabi motivational speaker.
nina nama motivational speaker Amen. nonke nabafundisi elifundisa ngokuphumelela nama motivational speaker Amen. ansibona bakamoya engcwele akathumanga uNkulunkulu nina Incwadi yesibili kaPetru isahluko sesibili verse 1. Kepha kwavela nabaprofeti bamanga baningi abavela phakathi kwesizwe ngaphambilini njengoba besagcwalisa namanje ithi ke bazoqhubeka bavele njengokuba nathi nina njengokuba nathina sinobani kuza kuba khona abafundisi bamanga. yenzo lonto leyo akekho umfundisi kaNkulunkulu ozokutshela ukuthi uzokufundisa abambe imicrophone akhulume kamnandi akhulume kwiradio akutshela ukuthi uNkulunkulu lapeke khona omakhelwane akho behleka uza kuphakamisa uNkulunkulu akunike umsebenzi akunike imali ngelinye ilanga uNkulunkulu uzokwenzela isibangaliso abantu bomangala bothwathakatha noma umakhelwane wakho ngoba babona behleba ngawe ungakhathazeki uNkulunkulu wakho uzokunika nje imoto Abaza kungenisa ngasese izifundiso zamanga yona yonke lento edukisa abantu ezikuphisayo. lamabandla khona lama Roman Catholic Church bafundisa ngoNkulunkulu abathathu akashembe bathi uNkulunkulu wabo ushembe and bathi ushembe waseNazaretha bathi asikuboni konke lokho eBhayibhelini. So sitsheleni nina abalandeli ukuthi nina nifuna ukusindiswa nibone uNkulunkulu nifuna ukusindiswa nibe nemali ngokuba ngasensindiso yenu ilele kubafundisi bamanga baniphethe entendeni yesandla ukuthi banitshele izinto ezonijabulisa njengoba yayishilo incwadi ukuthi bozigoqela abafundisi ababatshela izinto amadlebe abo eziwabatshelwayo bephika nombusi owabathengayo umbusi bephika uJesu Kristu bayamphika bezilethela ukubhujiswa okusheshayo. ayizindaba ubhubhiso osheshayo nje ukona emhlabeni mtshele isimple kanje ukuthi uma uphika uKristu ungayenza intando yakhe ungalandeli izwi wena usuthole ibhujiso okulandelayo okusheshayo yashesha ubhujiso kwala emhlabeni ngokuba uphila kamnandi emhlabeni unabalandeli uthumile kodwa manje ubhubhile until uzuvula amehlo uzisole ubone ukuthi uyisoni ngokuba iBhayibheli uNkulunkulu akafundisi lento efundisayo No. ithini incwadi kubeka lapha verse 17 Verse 16. Hallelujah. ngibushashi Kepha waba nokusolwa wabe sesolwa uBalaam ngenxa yokweqwa kwakhe umthetho. ngithi yabona manje lento esishoyo ukuthi siyanikhuza nina abaprofeti bamanga siyanisola nina abafundisi bamanga Imbongolo yesimungulu yakhuluma ngezwi. uNkulunkulu waze wenza imbongolo yakhuluma ngenxa ukuthi uBalaam wasukuma wahamba ngaphandle kwemvumo kaNkulunkulu uNkulunkulu wathumela ingelosi yakhe yamendleleni yembongolo nenkembe ikhishiwe engayiboni yena wayishaya imbongolo ngoba naku ufuna imbongolo ihambe yangahamba imbongolo waze wamvula amehlo umoya engcwele wabona uthemba kwalokho wazisola yingakho wayefuna ukwenza izinto ngokuba ezokhokhela uBalaam isuka kwasesikhathini sase-Egypt weza le-Afrika wahamba waya eKhittim wahamba waya e-Egypt wayehamba yonke indawo uBalaam ehamba ngobuxoki ngokuba wayengumthakathi ewumprofeti wamanga Ngizale uxoki. namadodana akhe uJanisi noJambre yakithi nabo babephikisana noMose befuna ukwenza isibonakaliso phambi kwaMose kanye no-Aaron yonke loo nto siyayazi abaprofeti bamanga ndiyona into yamanje so wasolwa wasoleka yayizwa loo nto leyo qhubeka Labo bayimthombo engenamanzi. yabona umthombo ongenamanzi khona umthombo kuthiwa imbobo le khona faka bephuma khona amanzi kodwa ku-empty kodwa-ke bakhuluma sengazi ukuthi bona kunokuphila kubona Nezinkungu eziqhutshwa isiphepho. amafu nje aqhutshwa umoya awanalutho akuphumi lutho akukho nsindiso koshembe ko-Roman Catholic Church kulamabandla ama-Christianity kulamabandla eZayoni beninika izwasho Abagcinele ubumnyama bobumnyama. uma bengaphenduki
bagcinelwe ini ubumnyama bobumnyama bagcinelwe ubumnyama iBhayibheli elikhulumayo. So siyanitshela iBhayibheli ukuthi nina kufanele nazi iBhayibheli, ulazi ukuthi lisho ukuthini iBhayibheli, lifunde iBhayibheli, lingahlali abafundisi bamanga ngokuba bekhuluma uwangala bakhuluma uwangala into engekho, amazwi ayize indaba bakhuluma uwangala, bakhuluma into engekho, amazwi ayize leze ubala lento abayikhulumayo ayenza imehluko empilweni yakho ngokuba uphila khona esonweni khona ukwalandela. Ngoba yini? Ulandela ibhodlo eliconsayo, ulandela ukherothi. babayenga ngezinkanuko zenyama. Yayizwa indaba? Babayenga abantu ngezinkanuko baze bona abafundisi bamanga nabaprofeti bamanga bahamba izinyanga nabathakathi ngokuba befuna udumo, befuna ukuphatha imithi, basebenzisa abantu, babathembisa izithembiso ezingekho, babathembisa uwangala, bekhuluma izinto eziyize leze, abakhuluma izwi elipheleleyo. Yes Lord. Ingakho incwadi ithi ke mabasolwe, mabasolwe, funeka nisolwe. Bebayenga ngezinkanuko zenyama nangamanyala labo abasaphephayo. Uthi into wakutshela usindisiwe. Yes Lord. Amen. Khona umuntu ozoqhamuka ezokutshela ukuthi ngalamanzi uzobusiswa. Ushiye usindiso lakho uyogijimela isigubhu samanzi esifaka impuphu noma esifaka umlotha. Ulahlekelwe ukuphila kwakho ngenxa yezinto eziphathekayo. Kaze kube nini mancika? Kaze kube nini? Kaze kube nini? Bebathembisa inkululeko. Babathembisa yini? Inkululeko. Inkululeko isodakala kuKristu. Akekho umuntu ongakuthembisa inkululeko yakufundisa ngoKristu ekutshela ukuthi ushiye izono zakho. Inkululeko ukuthi wena ushiye zonke indlela zakho zobumnyama. Uma uyisangoma ushiye yonke lento oyifakile emzimbeni. Uyilahle lapho uguqe phansi. Cisha amakhandlela olahlele kude. Thatha zonke lezikhwama namathambo uyakufaka emgodini noma ukushise. Bese uyazinikela Kristu. Babayenga ngezinkanuko zenyama nangamanyala labo abasaphephayo abahamba ngokuduka. Ayizwa lonto leyo. Bebathembisa inkululeko. Bathembisa inkululeko engekho. Kanti bona uqobo lwabo bayizigqila zokubhubha. Yayizwa indaba? Wonke umuntu ophambanisa iBhayibheli uyisigqila sokubhubha. Njengoba ishilo incwadi. Lokho umuntu ahlulwa yikho uyisigqila sakho. Washo njalo uJesu Kristu. Wathi uma umuntu enza isono uyisigqila sesono, and isigqila asihlali endlini okwaphakade. Ngokuba ngifuna ukuzwa izwi athi ngiyahamba nizofela ezonweni zenu. Nizofela ezonweni zenu uma ungasazi isono. Thina sishumayela ngesono kuphela. Sikela ukuthi uKristu ungumsindisi. Uyena okwazi ukukhipha utshwaleni, uyena okwazi ukukhipha ngaphansi kwedepression, uyena okwazi ukukhipha ngaphansi kokufela, uyena okwazi ukukhipha ngaphansi kokuthakatha, uyena okwazi ukukhipha, haleluya, praise God, haleluya. Uyena okwazi ukukhipha ngaphansi kokuba ke unyanga ungumsindisi. Lo sinkonzayo. Hallelujah. Uyena okuyekisa ukuphatha izwasho. Uyena okuyekisa ukugqoka obhuti ingqwebe. Uyena okuyekisa ukwenza ukuba islay queen. Jesu Kristu. Hallelujah. Uyena okuyekisa ukuba ushuka jeje. Jesu Kristu. Hallelujah. Uyakuyekisa ukuba ke wena ube umama uyangikhaza. Jesu Kristu. Hallelujah. uJesu igama lakhe lingukuphila. Hallelujah. Niye ukulandela yonke lemfucuza yalabantu abayiphethu ezingenalutho. Abayinkungu eqhutshwa umoya. Yes Lord. Yes Lord. Babanga umsindo, bangamagogogo empty. Isiphetho sabo ukubhubha. Yes Lord. Yes Lord. Funani uKristu. Amen. Amen. Yayizwa lonto leyo. Ngiphe lapha verse 20 funa soyiqeda lencwadi. Amen. Ngokuba uma bebuye bahilwe
bahilelwe. The siqala sifuna ukutshela ukuthi wena uthe sowusindisiwe. Wajidiswa ilezi khohlakali esifundisa ngokuthi wena uzuphumelela empilweni yakho ngokuba unemali, uNkulunkulu ukuthandile ngokuba unemoto, so kusho ukuthi awudinge ukusindiswa. Ungaqhubeke ube isikhohlakali, ubhema ugwayi, ubuka amavidiyo ocansi, ulale nabafazi babantu. Ngokuba uma bebuye bahilelwe, bahlulwe yikho. So uthe sowusindisiwe, wabuya isathane, wabuya nesihribe, uzokuhelela ngesono besithini, sebebalekele ukungcola kwezwe ngokuyazi inkosi. the wabuyela esihibeni, so uyazi indlela yokusindiswa, so uphilile ngendlela yokusindiswa, ngokuba ngeke uzubuyela esonweni ungazange uphume kusona. Ubuyela esonweni ngokuba ukhihliwe ngomusa, wayazi indlela yokukholwa, wafika usathane ukubekela ugibe, wangena ogibeni ngokuba yini ukukholwa kwakho kuncane. Ngokuba uma bebuye bahilelwe, bahlulwe yikho, sebebalekele ukungcola bezwe, sebekubalekelile ukungcola kwezwe ngokuyazi inkosi nomsindisi, ngokuthi bazi uJesu Kristu. uJesu Kristu, Yebo, khona ukugcina kwabo. isiphetho, sikhuluma ngesiphetho. Anginandaba ukuthi unenkani engakanani, Kubi kunokuqala. angikhathalele ukuthi wena uzitshela ukuthi uhlakaniphile kangakanani, angikhathalele ukuthi mina wena uzitshela ukuthi isiqhwaga kangakanani, angikhathalele ukuthi uyinkabi noma ngabe wena umthakathi. Anginandaba. Ithi incwadi isiphetho, isiphetho. Lalela, isiphetho umanqoba. Khona isigcino sabo kubi kunokuqala. Isiphetho sakho sibi kunokuqala kwakho. Ufika wasindiswa, wabuyela kube inyanga, wasindiswa, wabuya waba umthakathi, wasindiswa, wabuyela efebeni, wasindiswa, wabuya wahlabela amadimoni, wasindiswa, waphinde walala nabanye abafana ube umfana waphenduka isitabane, wasindiswa, waphinde wathatha iBhayibheli wafundisa ngamanga, ngokuba kwabangcono kubo. Isiphetho sakho sibi ngokuba ngabe kwabangcono ukuba wena babengayazanga indlela yokulunga. uyofisa sengathi kwayona le ndlela yokusindiswa awuzange uze uyazi. Manje ngeBhayibheli kusho ukuthi isiphetho sibi ngempela, isijeziso sakho sibi ngempela. Kunokuba ukuthi sebeyazile, kube kunokuthi the sewuyazi indlela, bafulathele umyalo ongcwele ababewunikeziwe. ufike wavuma ukuthi uyisoni. Yini pho le esikwenze kwalula ukuthi ubuyele esonweni? Ngokuba phela uvumile ukuthi uyisoni. Awusakubonile ukuba isoni ngesikhathi usuphinda uyokona uyoqala phansi wenze ukhohlakala kwenyama, uholwa inkanuko. Awusabonile ukuthi uyisoni. Ingakho incwadi ithi ke kuyoba kubi kakhulu kuwena ngokuba uthe sewuyazi indlela, waphinde futhi wawushiya umyalelo ongcwele kaNkulunkulu, wahilelwa, futhi manje uyaqinwa, bahlulwe yikho. uhlulekile, wisahluleli. Uyakuvuma yini ube sahluleli? Uyakuvuma ukuthi wena wisahluleli? Uhlulwa wena ukulandela, uhlulwa ukuba isigqila sobulungiswa, uncamela ukuba isigqila sobubi. Incwadi ithi ke jabulela ukuthi wena uyisigqila sokuhle kunokuthi ube isigqila sobubi, ngoba isigqila sobubi kubi kakhulu kwaso. Kubi. Kubehlele njengokwesaga. So uma ke sofike wasindiswa, wahamba indlela yokusindiswa, wayazi indlela, walandela umthetho kaNkulunkulu, waphindela khona ukungcola kwakho. Ithi incwadi
kubehlele njengokwesaga esiqinisileyo esithi inja yabuyela ebuhlanzweni bayo. Lithini ichapter neverse khona bezokwazi ukuthi lokhu bakuthola kuphi ukuze bazibone ukuthi bangcwele kangakanani. Incwadi yesibili kaPetru isahluko sesibili verse 22. Uthe sesindisiwe waphinda uphindela khona emngcweleni. Mesithi incwadi ke kufaniswa nokuthi yena uyinja yabuyela ebuhlanzweni bayo. Uyinja ebuyele efike yaphalaza yawushaya umphalazo yahamba yawushiya yayodla ithe mesidla yabona ukuthi ayilokhu idla ukuthi akukho right ingcono ngidla umphalazo wami ufike wawuphalaza ngoba naku ungalungile. Kodwa manje usubona ukuthi ulungile bese ubuya sowudla kahle udla emgqomeni uzitshela ukuthi wena udla kwaDiagonal Peter udla emgqomeni wena uzitshela ukuthi udla ibuffet udla ehotela udla emgqomeni kanti wena udla phansi uzitshela ukuthi wena ubhizi uhlele restaurant yobizayo 5-star hotel kodwa udla phansi udla umphalazo noma ithi nelinye futhi abafana nokuthi ingulube nokuthi wena uyingulube igwezwe ufike yagezwa qede yaphindela igeziwe ingulube yagezwa ingulube igeziwe qede yaphindela yasenzani ukuzibhiqa odakeni yasiyaphinda phinda odakeni yabona iBhayibheli liyakwambula ukungcola kwakho. So uma ungafuni ukuba ingulube egeziwe yaphinda odakeni phindela kumnini wakho lo uzofika kugeze ube msulwa wena osudla phansi noma odla umphalazo wakho yeka lo nto leyo izokuholela empini yeke lahla yonke imikhuba engcolile yenyama buyela kuKristu ngokuba uma kade sowuyazi indlela waphindela esonweni kuyakuba kubi kakhulu kuwe ngokuba isijeziso sakho uyofisa sengathi awuzange uze uyazi indlela yobungcwele uyosola ngakho konke ngokuba ke uyazile indlela. So zisindise kusijeziso esinamandla esibi esiyokwenza ukuthi uzisole ukufa kwakho konke kwasesirogweni oyokuphila ukufa esirogweni ukuphila oyokufa esirogweni. Ingakho uPetru wabatshela izono zabo nomngcola kwabo base bethi ke kuPetru madoda abazalwane siyakwenza njani na? Wayesethi uPetru phendukani ilowo nalowo abhaphathizwe. So phenduka manje ubuyele kuKristu. Uma sobhaphathisiwe zisole ungamsaqhubeka nesono. Wena ongakaze ubhaphathiswe phenduka bese uthola umbhaphathiso wamanzi ngaphansi kwamanzi egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Bukho ukuthethelelwa kwakho kwazo zonke lezono obubhukuda kuzona. Ukuthethelelwa kwakho konke lokudla lokumele ukuphalaze ukuze uweze ukuphindela kubona. Ukuba yonke lemfundiso yamanga abanifunza yona ushevu. So funa uyiphalaze yonke lonto udle isingo sasezulwini. Uphuze igazi lemvana. Adle emgqonyeni ama motivation. Hallelujah. Yonke le yama motivation ayinasizo. Iyanibulala. Ingakho ke kumele udle isinkwa nemfundiso engcwele. Isinkwa semihla ngemihla. Amanzi emfula yakugobhoza esifuni sakho. Hallelujah, glory to God. Hambe khanya. uKristu uyindlela, uyiqiniso, ukuphila okuphakade. Wena ke zikhethele. Phenduka ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu
igama awubaphathiswe egameni likaJesu no. Egameni likaJesu Kristu noma egameni lenkosi uJesu. Yes, Lord. Yes, Lord. Yizona ndlela eziwu2 noma lo magama kufanele kwabize kanjalo. Awuwabizi wonke ukuthi egameni lenkosi uJesu Kristu no. Egameni likaJesu Kristu webaphathiswa. Amen. Njengoba kubhaliwe phansi. Yonke into esiyenzayo siyenza njengoba kubhaliwe phansi. Uma wabaphathiswanga egameni likaJesu Kristu ubaphathiswa ke egameni lendodana egameni lenkosi uJesu. Awubaphathiswa egameni likayise lendodana likaMoya Oyingcwele no. Akekho wabaphathiswa kanjalo eBhayibhelini. So ngeke sibaphathise kanjalo. Amen. Amen. Ukuze unikwe isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. Yes, Lord. Amen. Ukuba nesithembiso. Yes, sir. Eseni nesabantwana benu esaba bonke abakude. Inkosi uNkulunkulu yakubabiza. Yes, Lord. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, zisindiseni kulesizukulwane lesi esiphambeneyo. zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Amen. Socela ukubonga umusa kaNkulunkulu soshiya imininingwane mayelana nalabo abafuna ukubaphathiswa nalawo abafuna ukubuza imibuzo ephathelene neBhayibheli. Yes, Lord. Yobe sosithinya kule mininingwane esoyishiya. Yes, Lord. Hallelujah. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu namandla, siyabonga Moya Oyingcwele. Siyakucela kube nguwe uthinta abantu bakho Nkosi. Babusisiwe labo Nkosi abangacasulwa izwi lakho, abalamkela ngentokozo lize lizobaqondisa. Kulungiswe umuntu lo ngaphakathi kuthina uyisidwala sakho. Yena lo uyobonana nawe Nkosi uJesu. Wena ngesikhathi wahlulela izizwe zonke. Baba, siyakhona ukuthi izwi lakho liyasho liyafakaza ukuthi kuyolila izizwe zonke nalabo abakugwazayo. Baba, namadodana namadodakazi abo aholwa yizo zonke imfundiso zezwe nezinkanuko. Kepha Nkosi, laba ababekezelile behlezi ezweni lakho nasezimfundisweni zakho, amadodana namadodakazi ombuso wezulu, bagcine Nkosi. Uyabazi ngabakho. Bathinte Nkosi bonke laba abahlabekayo, ubagcine Moya Oyingcwele baze bangene emanzini, babhabhadiswe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu sebevumile izono zabo, ngoba kukho ukuthethelelwa kwezono. Balinde isiphiwo sikaMoya Oyingcwele njengesithembiso osithembise sona Nkosi uJesu. Siyalibonga izwi lakho, bagcine Nkosi ubalonde baze bangene emanzini, ukuba ukuthi laba abakuphikayo wena Nkosi uyayazi indlela yabo nesiphetho sabo. Kepha Nkosi, qhubeka njalo izwi lakho liqhubeke njengoba kwasukela eqaleni komhlaba lisawenza umsebenzi, lisanamandla. Igama lakho Nkosi uJesu elakho kuphela Jesu Kristu, igama elinamandla, lingaxutshwe nalutho, alixutshwa nayiwasho, alixutshwe namakhandlela, alixutshwe nalutho ngisho amafutha, kodwa igama lakho lodwa yilona elisiphilisayo. Aliqhubekeke njalo Nkosi, sihlale simlalele uMoya Oyingcwele size singamcanuli manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Imininingwane bazalwane soyishiya, sheshisa uthatha ipeni kuze uzobhala. Wena osufuna ukubhabhatiswa ngoba izwi liyakhuluma nawe nemibuzo ofuna ukuqonda, ngoba usuqondile ukusindiswa kuyeza kuyangqongqoza. Lithi izwi Nkosi mingqongqoza wena uvula yona iyohlala nawe. Thatha ipeni kubhale inamba ithi 066 566 9245. Ngizoyiphinda inamba. Bhala 066 566 9245. Uphinde ubhale phansi ne-email address kuze sizokwazi ukuxhumana. Email address ithi izwilenkhosi.ujesukristu@gmail.com. Bhala sheshisa ubhale email address. Funda ukhuluma lento uqede. izwilenkhosi.ujesukristu@gmail.com. Intshumayelo ziyatholakala futhi zonke ku-YouTube ngokuphelele kwazo. Ku-YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu
uzobe usukwazi ukufollowisha, usubscribe, ushareishe nezintshumayelo, usendele kwabanye bathandayo. Ku YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usuyithola zonke izintshumayelo. Na ku Instagram siyatholakala, ku Instagram uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukufollowisha, usende nama DM. Ku Instagram uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukufollowisha, usende nama DM. uJesu Kristu inkosi nomsindisi manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Sibonga bazalwane, umusa wenkosi nothando, nanokuthi uNkulunkulu usigcinile besafika la, siphinde futhi sikwazi ukubonana ngokuzayo uma inkosi ivumile egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen.